Sizocela i-guest yethu yesithathu njengamanje. Ukufunda ke ngani zakwethu usungenzela umzali awugcini la ugcina khona makusavuma ithuba engathi ungalisebenzisa. He is an admitted attorney of the High Court, holding an LLB, a PG diploma in environmental law, an LLM in international trade and business law, which is still ongoing. He can code using Python, SQL, and Power BI. Uma ubuza ukuthi yini coding language namhlanje usuyazi ngeke uthi isingisi. He works for the Financial Sector Conduct Authority, responsible for the following. He's responsible for improving the industry practices to achieve fair outcomes for financial customers, including treating customers fairly and monitoring product appropriateness. Harmonize and modernize regulatory and supervisory frameworks across the financial sector. Accelerate transformation of the FSCA into a socially responsible, efficient and responsive institution. He also responsible for empowering households and small businesses to be financially resilient by fostering financial literacy and education. Mawukhona ibhizinisi lakho lamaswidi oliqalayo sondela kuye uzokucebisa ngeimali. He also promotes the development of an innovative, inclusive and sustainable financial system to support financial inclusion and competition. Wonke lo esengimchazile ubhuti esemijwayele kakhulu emathempelini. Nami nje ngiyamazi ke mina ngiqala ukumazi ekhaya elidala eVet. Ubhuti uMadonsela sesho kanjani. Cela simshayele ihlombe seza phambili. Ngiyababingelela bonke sukwini lanamhlanje. Abafundi abasihambele umphathi ohlelo nendlonke egameni lenkosi esiyikhonzayo uNyazi lweZulu. Amen. Ngizocela ukuboleka nje imizuzwana yenu mhlambe sithi ukulalelana. Ngizoboleka ke inkulumo kubafowethu nobaba sebekhulumile ngaphambi kwami. Ebengifisa ke sibonisane kukho mhlambe kube kuncane I forward thinking approach ukuthi esekhandiwa ama sector ubaba uMswele bekhuluma ngawo isiphenjiwe inathe sisuke eMangosuthu yalontshwa kuqala eTUT nokuthi ubaba uMswele ukhulume kahle nange generational mission kodwa kukho konke lokho sesinakho sesikwenzile mele sikwazi uku-influencer ukucabanga kwethu sikushintshe mhlamba ayengenza introduction ukuthi size sifike mhlambe kule thinking esikuyo sisukapi ngokwe profession yami ke ngilekelela ekuthenini i-financial sector le khona la eSouth Africa i-system yakhona ibe ne-integrity ma kuyenzeka ke ube umuntu o-creative njengoba amaGupta nje ayenza yekwenza siyayesibizwe ke masekonakele kuthiwa silungise la bese sikwazi ukutrace ama illicit financial transactions ukuthi lo maye ukuthi njengethembisa hospital njengoba niyazi ukuthi mayisekhokhelwa mawumela mayisuka imali yakhe ingena kule account isuke kule account ize kule bese mhlambe iya kuyi politician ethile siyakwazi ukukulandela lokho bese eboshwa kumuntu sekwenziwe ke konke lokho mele sikwazi ukuthatha lowo mqondo so integrate ebandleni lokho kusho ukuthini mhlambe ngizoqala ngebackground yokuthi njoba sinamakhosi la esontweni mhlambe
cabanga ukuthi ako 50 manje mele sikwazi ukwasebenzisa siwasebenzisela ukuthi sibe nekusasa elingcono. Ngizokwenza nje i-demonstration noma isibonelo esithile. Uma amakhosi kungamakhosi ephethe izindawo, singakwazi thina siyinathesa ukuthi sihambe siyokhuleka emakhosini. Sithi sine objective yokuthi sifisa ukuthi inkosi nenkosi engaphansi konyazi lwezulu ibe nesikole samaNazaretha. Basinikeza indawo. Lokho bese kungena ngaphansi kwesector yakwa education ekuzomela i-develop i-curriculum. I-curriculum that will speak to the objectives and the needs zebandla lamaNazaretha. Azi noma niyangizwa yini? I-curriculum ke yamaNazaretha mele ikwazi ukufundisa ngoshembe at an academic level. Ukuthi ibe ingene kuyi-curriculum yesikole ukuthi inkosi langa mayikhuluma ngokuthi lo uNkulunkulu enimkhonzayo maNazaretha useduze kunoNkulunkulu bonke abake bakhonzwa ngaphambilini. Sikwazi ukuthi leyo nto masiyifundisa ingane kwa grade 7 ikwazi ukuyi-understand ukuthi lento isho ukuthini, ukuze mayisihlangana nontanga yayo ikwazi ukuyikhuluma indaba kaShembe ngoba ifundiswe ngokwe-curriculum yasesikoleni. Angazi noma niyangizwa yini. I-curriculum ke yamaNazaretha idinga ukuthi isupportwe i-research ezokwazi ukuhamba iye eindaweni esiphila kuze emakhaya. Ifika ibuka ukuthi ngokwescarcity sama skills kuyi-working environment. Mawukuthi thina ngokwe-database yethu siyakwazi ukudemonstrate ukuthi njengoba sihlangene kanje siyakwazi ukucapture ukuthi sinamalunga angaka a-enrolled kuma-varsity across i-South Africa. Lawo ma-student noma leyo database mele sikwazi ukuthi si-aligna kanjani nama-skills ashodayo kuyi-country. Okusho ukuthi i-research mele yenziwe nina bantwana benkosi ningakafiki e-varsity. Nisese-primary. I-curriculum yethu mele ikwazi ukuthi yakha umntwana ozofunda ngama-robotics at a young age. Mayiphuma kuma-robotics aye high school ezokwenza izifunde izomenza ukuthi akwazi ukuparticipate fairly and equally kwi-work environment noma kwi-working class. Lokho kusho ukuthi mele singamaNazaretha sikwazi ukucabanga beyond ama-circumstances ethu njengamanje. Sikwazi ukushape i-future ezokwenza ukuthi ngelinye ilanga zonke izinto ezidingakalayo emhlabeni unyazi lwezulu malikhuluma ngalezo zinto laye lithi insiza kusebenza ukuthi yonke into ibe la ngaphakathi. Izinto engifisa ukukhuluma ngazo namhlanje i-education ukuthi kumele sikwazi ukuba nezikolo zethu zibe la ngaphakathi kodwa kungabi izikole nje, kube izikole ezikwazi ukukhiqiza abantu abazoba productive. Angathi umuntu meseqeda iqualification bese ebakaza ukuthi inkosi yami uzoshonaphi, uzosebenza kuphi. Okusho ukuthi ngoba sinesiqabetho, isiqabetho siyingcenye ebalekile ebandleni ngoba sesinabantu abasenior bonke. Mele sikwazi ukuncela ulwazi kubo bese sikwazi ukuthi si-implemente izinto ezizokwenza ukuthi indlela esibuka ngayo umhlaba ishintshe. Ngiyalibongela inathesa ekhona ikakhulukazi le administration ephumile ebuholini bukazwelonke nale khona njengamanje ngoba iwadevelopile ama-sector asekhona. Kodwa ama-sector awakwazi ukuperforma ngaphandle kwe-financial noma ngokwe-funding. Sizofika kulelo phuzu. Iphuzu lesibili engifisa sikhulume ngale lokuthi sidinga ukudevelopa sakhe izibhedlela zethu. Thina singamaNazaretha sigqaja kakhulu ngokuthi uShembe usenzelani. Kodwa uShembe uyasho futhi ukuthi odokotela onesi siyabadinga. Sikuhlanganisa kanjani ke ukuthi umuntu oyiNazaretha akafakelwa igazi. Kodwa umuntu oyiNazaretha kuyenzeka shode ngegazi. Okusho ukuthi kumele sibe nezindlela zethu zokucabanga ukuthi sikudevelopa kanjani ukuthi sibe nezibhedlela zethu ezizokwazi uku-accommodate indlela thina esikholwa ngayo inkolo yethu, amasiko ethu, usikompilo nendlela yethu yokuphila. Konke lokho kumele kube la ngaphakathi, kube izinto zasegcekeni. Iphuzu lesithathu engifisa sikhulume ngalo namuhla
ukuthi sidinga ukudevelopa ibank lethu singamaNazaretha. Uma uzohlala ucabange ngalento yokuthi nonke ngoba nilani funda ninesifiso sokuthi maniphuma nizosebenza maniqeda ukusebenza nifisa ukuthenga izimoto, nifisa ukuthenga imizi, nifisa ukwenza izinto eziningi ezidinga lento ebizwa ngokuthi ama financial product. I-loan yemoto i-financial product, i-loan eyi-bond i-financial product. Kodwa masingake sihlale phansi sonke ngesibuka umhlaba ukuthi umhlaba esihlala kushembe yebo uyasilekelela ulakhile ibandla, kodwa ushembe ngeke alidevelop ibandla yedwa. Ushembe udinga thina sikwazi ukucabanga beyond ukuthi ngaso sonke isikhathi soye enkosini siyobika. Kukhona izinto ezidinga thina sikwazi ukusebenzisa imiqondo ukuthi ushembe selakhile ibandla. Izingane zethu mayifika zisibuza ukuthi mama wenzani, baba wenzani, sibe nezinto esikwazi ukureflecta kuzo. Nayi nje idocument ekuyi discussion paper esifisa ukuthi ikwazi ukulekelela ama sector ukuthi mele ngaphansi kwe sector ya education mele sibe nama subject matter experts azokwazi ukudevelop i-curriculum yamaNazaretha ezofaka i-maths, ifake o physics, kodwa kungabi izifundo eze-average. Makukhulunywa nge-hub of thinking mele kuziwe eNazaretha. Makukhulunywa nge-discipline kwa-physics mele kuziwe eNazaretha. Odokotela abakwazi ukwenza yonke into ongayicabanga mele batholakale la ekhaya. Okushuthi ke eNazaretha ngoba sihlangene kanje asebona abantu ekumele sizenyeze ngendlela yethu yokucabanga. Asebona abantu ekumele sibe semuva ngokucabanga. Umuntu osemuva ngokucabanga umbona ngeinto ezincane. Ngeke ngithi ngisuka mhlambe eNewcastle eMadadeni noma eBlabosh la ngazalelwa khona mina ekhaya mhlambe kube ukuthi noma eDumbe la kusuka khona abazali bami ekhaya kube ukuthi mhlambe ngokuqala ukuthola iqualification imoto esenhlizweni yami kube iX5. Okusho ukuthi i-thinking yami vele ayikho aligned ne-reality empilo yami. Hayi ukuthi X5 ikude nami, kodwa mina I'm trading from a negative. Kusamele ngidevelop ikhaya lakithi makuthiwa amaNazaretha afika azoletha isiguqo ngingawakhombi kamakhelwane ukuthi ekhaya kulapha. Mele ngibe umuntu responsible ukuthi ngakho ikhaya elizokwazi ukuthi noma ubani uma ebuza ukuthi kithi kukuphi ngikwazi ukukhomba ama priorities empilweni awafani. Umuntu ukucabanga kwakho kuphazamisekile umbona ngokuthi afise alangazelele udumo. Lolu namhlanje olutholakala ko TikTok na ko Instagram konke nje ama socials. Umuntu obusy ngodumo anazo isikhathi sokucabanga. Uma ungenaso isikhathi sokucabanga ngempilo yakho, umhlaba uzokucabangela ngempilo yakho. Then uzokufakela ipressure yokuthi fisa ukuba ngcono kunabanye, kodwa ungenayo ibase. Ibase ke ukuthi wakhe ikhaya elizoba nezinseko lezi ushemba sifundise ngazo. Ibasic leyo. Noma yipi indoda ngoba khona izinsizwa ezikhula la, umuntu wesilisa uma ehamba emhlabeni efa, iyodwa indlela ajajwa ngayo. Ukuthi wenzeni emhlabeni uphi umuzi. Mawungekho umuzi kuyakuba lukhuni. Lasho njalo ihoka. Lathi kuyakuba uhambo lwalowo muntu loba lukhuni. Lezi zinto siyikhulumela ukuthi indlela yethu yokucabanga mele ishintshe. We need to transform our way of thinking. I-approach yethu empilweni mele kube khona umehluko ukuthi sesihlangene kanje sakhuluma. Mele kube khona umehluko ukuthi phambi kwethu kube khona no obhuti abayihambile lendlela baku-achieve. Mhlambe ngizondlulela ephuzweni lesithathu noma lesine lama pillars ekumele angene ngaphansi kwama sector, lama sector ekumele bese efeeder i-shape ne-direction yethu for the next coming 30 noma 50 years. Thina singamaNazaretha sidinga ukuba namaplaza ethu for i-food security, the creation of employment. Uma u65% and above eSouth Africa we youth ungekho employed, ayikho into engenziwa uhulumeni entsha ezokwenza ukuthi youth ibe absorbed kwi-economic participation ye country
abangayizamanga already. I-graph yethu ngokwe-employment nangokwe-economic growth siyi-country ibheke phansi. Sikhuluma ngo-0.01, 0.02. Lokho kusho ukuthi asikwazi thina ukucabanga ukuthi ngoba uShembe khona sinamakhosi angasinikeza izindawo. Sesile nasezikoleni sesikwazi ukubhala idocument mhlambe siyidiscuss sivumelane. Iyiphi inselele esinayo noma iziphi izinto esingazenza beyond ukuposta ku Instagram ukuthi bangibonile ngithola ama likes noma ukutrenda lokho okutrendwayo ukuthi uyakhuphuka usibani bani nombhobho lobangwayo kangaka Nkosi yami ukuthi isilwane sedatha idatha selidinga yebo kodwa sinamakhaya kumele siwakhe siphile sinezingane kumele izibukele kithi ukuthi ubaba esikhathini asiphila wenzani. That's the question. Ukuthi asingabe abantu kusasa ekuthiwa kuzoba i-failed talent. Ukuthi kulama mental faculties uJehova wasebuhleni asiphe wona. Iphiwo nama talent esinawo. They need to translate to something meaningful empilweni yomuntu njengayedwa. Uma umuntu emeasure empilweni ukuthi iwisdom yakhe ingakanani, ukuphila nobuhlakani bakhe bungakanani. Leyo nto imeasure ngento eyodwa. Ukuthi abantu abaseduze nawe uma benawe bafila kanjani. Mhlambe ngizoyichaza futhi ngendlela ehlukile. I-purpose yomuntu yokuphila emhlabeni makuthiwa usiza abantu. Uyitesta noma uyianalyze ngokuthi abantu abasizile how do they feel emva kokuthi basizwe lowo muntu. Kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo uthi thina futhi maNazaretha siyayilahla izibusiso ngokuthi masisiza abantu bese sihambe sishawode umhlaba wonke. Sithi ngoba umbone nje. Ngamenzela ukuthi ngamenzela ukuthi ngamenzela ukuthi. Ngifuna ukuyiqoqa inkulumo yokuthi ama sector lawo esinawo ubaba uMswele bekhuluma ngawo ayi hollow victory uma engenazo izinto azoyilekelela ngaphakathi. Emva kokuthi sesiwakhandile amaplaza mhlambe ubaba uMsweli onamaplaza awu4 uyakwazi ukuabsorb abantu abawu 200 mhlambe bangaba at contractual basis bangaba permanent abathile uyalekelela iparticipation leyo yokuthi kunemizi ezolala idlile ngokuthi ubaba uMsweli onamaplaza athile. Kodwa futhi kukho konke lokho sidinga i-social cohesion. Asikwazi ukuthi sihlangene ngesonto bese kuba ukuthi siyaxwebhana sizwane. Masisahlulwa ukubekezelelana sisodwa, sihlulwa ukuhloniphana nokufiselana izinto ezinhle. Lezi zinto esikhuluma ngazo zikude nathi. Ngokuthi i-thinking yethu masase selfish to a point yokuthi nayi njengane yasenquthu mayifisa ukuba ngcono kunana ngodade. Okushuthi impilo akakayiboni for what it is. Masihlangene kanje siyadingana. Ilo naloyo mela ancele komunye, ilo naloyo mela aboleke komunye. Lokho sikwenza kanjani ngokuthi sikwazi ukushare a common objective. I common objective siyidetermine ngokuthi mawusuthatha i-decision yokuthi nayi into mhlambe engigood kuyo mhlambe uthisha. Ngingawuthisha ongcono kanjani noma ngacontribute kanjani kule objective overall yenathesa yokuthi asikwazi ukudevelop izikolo zethu zibe necurriculum yethu singamaNazaretha eyami role lapho ngayini asihlanganeni singothisha kuyilevel esesifunde ngayo kulula guys ukubhala icurriculum ezo aligna ngqo nokuthi ngo9 kuyathandazwa kulesikole kubizwa ubaba omkhulu. Lokho it will be embedded emqondweni yezingane. Kuzoba idoctrine ephila ezinganeni kungabi ukuthi siyilamaNazaretha atholakala eSpa ngesikhathi sokuthandaza. Kungaphoqi. Zikhona izinto ezenza ukuthi umuntu angathandazi ngesikhathi sokuthandaza ngokuthi impilo yamphoqa. Kodwa ikhona ezokuthi siyavilapha. Izwi likaNkuluNkulu siyalidelela noma silenzize lize libe yintandane. Kumele sifundise izingane sikwazi ukukhiqiza izingane ezizoyesaba lento. Ziyisaba lento kodwa zingahlupheki ingadingi. Izingane ake nginenzele example financially. Nayi nje ingane yasenquthu izogana hopefully. Mayisiganile ngifisa lento niyithathe niyoyitest ukuthi ngikhuluma into eyiyo noma ngikhuluma into engeyiyo.
Mayisiganile uNkulunkulu uzoyipha abantwana. Umntwana ozelwe kulenyanga bese uhamba uyokhuluma nalawa abantu bakuma investments. Uthi kubo ngicela ngenyanga ningidonsela u300 walengane kwi-investment account which is tax free. Nidonsele leyo mali until leyo ngane zibe na 18. Mayisina 18 leyo ngane guaranteed okuyibale ngazenza leyo ngane is most likely going to have 2.5 million noma 3 million at 18 years. Multiply ke leyo nto uma uzothatha labo 300 unezingane ezo4 noma unezingane ezo6 ukuthi uzoba nalo bo 2.5 million noma labo 3 million abawu5 or abawu6. Indlela ezilula zoku-escape i-financial hardship ngoba ucontributor imali ongayidla ngosuku u300 ubala kodwa uma uphuma ngenyanga uya kwi-compounding interest kwi-tax free account leyo ngane mayisena 18 leyo mali uma uyikhipha ukhokhi ngisho i-tax iza kuwe njengoba injalo. Isibalo engiyakuso esokuthi ngalo 2.5 million noma ngalo 3 million uyakwazi ukufundisa le zingane zonke kuma-varsity kuma-varsity aseqophelweni eliphezulu noma asenhlizweni yakho. Ngalo 2.5 million lezo zingane zonke ziyafunda. Uyabona ukuthi kulama 2.5 or 3 million asele ukuthi uyakwazi manje ukubuilda ilegacy yokuthi kube nama trust fund ukuthi mawuhambe emhlabeni ube nezinto okwazi ukuyikhomba ukuthi bantu abami nansi will ukuthi nokuthi mhlambe ake ngistructure yona differently. Le ngane uma zina lama 2.5 million or 3 million at 18 uthathe mhlambe withdraw 3.5 noma 2.5 million owodwa ufundise le ngane bese uyayigcina yonke le enye and still continue to contribute labo 300 per month until these kids they become 45. Leo mali iba way above 100 million per child. Into engizama ukuyiveza eyokuthi ukucabanga kwethu asingacabanga ngokwama circumstances ethu ukuthi ngoba ngizalwa mhlambe ekhaya kanje noma ngizalwa endaweni kanje zikhona izinto esingathi masihleli sibonisana zona. Abanye mhlambe bayaqala ukuzwa into engiyikhuluma namhlanje. Abanye mhlambe baba nenhlanhla khona lapha kubayizwa khona. Kodwa ezinye zezinto esingathi masihlala phansi sibonisana ziyishintsha impilo yomuntu omnyama. Mayisishintshile impilo yomuntu omnyama sibuyela ukuthi at 45 le mali mayisi way above 100 million per child. Usungaya kuyiwill yakho uthi kuyiwill each child is only entitled to 10% wale mali ka 100 million. Then the rest mele kube imali ezo inheritwa yizingane zabo. Okusho ukuthi izingane zabo mayizalwa aziqale from negative. Sizokwazi ukuthi ziye kunoma yiphi inhlobo yesikole khona emhlabeni oyifisayo nomhlaba oyidemandayo. Thina sibe ne challenge enkulu ukuthi masifike ezikoleni uconstruct a sentence nokuthi sikwazi ukucommunicate with sufficient precision. Kusithatha isikhathi, confidence yethu ibiphansi kakhulu. Ngesizathu sokuthi sisuke emakhaya kanjani. Isilungu bese sifundiswa ngesiZulu. Manje zonke lezo zinto zikhanda ama gaps empilweni ukuthi uma ufika kwi working environment uclassifyeka njengomuntu othile. I-potential yakho kumele wenze 3 times harder ukuthi ukwazi ukucompete mhlambe nengane ezalelwe eGoli nengane ehambele noma efundiswe ezikoleni einakayo kunezikole thina esifunda kuzo. Engikucelayo ukuthina namhlanje ukuthi kuzo zonke izinto esingazenza asike siyishift mindset. Ukucabanga kwethu singayicabangeli thina. Ukubanika ngami ngabe ngithi ake sehlise ko TikTok. Ke sehlise kuma socials. Onke nje la khona. Umuntu akayinake yena. Work on ourselves. Ukuthi mubu umuntu bengafisa ukusebenzisa le gama ngifisa ukuthi kuyiphutha. Kuyiphutha ukuthi umuzelo umuntu uzofa ipurpose yakhe empilweni ungayazi. Ukuthi ukuzalwa kwakho awuzalelwe. Kuyiphutha futhi ukuthi umuntu angazazi ukuthi ekuzalweni kwakhe ngokwama circumstances akhe noma kubo ukuthi angakwazi ukuqala inhlanhla yakhe ukuthi ingakanani. Ukuthi azazi ukuthi mina njoba ngizelwe
ukuze izinto zami izilunge empilweni. Ngiwumuntu oyaya hamba ibanga elingaka ezama into eyodwa izilunge emva kwesikhathi esingaka. Awuyicabangeke lento ukuthi uyiNazaretha ikakhulukazi nina ingane zamakhosazana. UyiNazaretha ushembe kuphile ithuba lokuthi wenze kangcono empilweni. Uze esikoleni akufundisa kuphinhlanhle ukuthi uphumelele kangcono kunabanye abantwana. Bese udlala ngaso lesibusiso. Usithathe yosipha ingongoluza. Ngokuthi enhlizweni yakho into enkulu kuwe ukuthi iphokethe lomuntu wesilisa. Kanti ekugcineni uma sihlangene izinto ezibalekile empilweni ama values. Ukuthi lo muntu wesilisa engikhetha ukuthi ngiphile naye namhlanje. Uhlobo luni lomuntu ukubekezela kwakhe kungakanani. Umusa noma isihe sakhe singakanani. Mangathi uyingane azokuzalisa zona noma enzoyizala ndawonye they were to happen to turn out exactly like him. Imbuzo kumele siyibuze yona ukuthi will I be proud? Kanjalo nani insizwa zaseNazaretha. Uma sesizothatha izinqumo zokuthi siyaganwa, kumele simbuke umuntu ozosigana ukuthi izingane zami if they were to turn out exactly like her, ngingaba proud yini? Uhlobo lomuntu engilibonayo ukuthi lizo add value emndenini. Noma uhlobo lomuntu engizojabulisa ababonayo ukuthi ngihamba nobani. Kodwa makushona ilanga kube ukuthi yonke inhlobo yosizi yangenama noma yangenela ngokuthi akanandaba akakhathali ngoshema. Akana inhloso ngekithi. Futhi mangathiwa ngiphelelwa umsebenzi nganzima ukuthi lento iqhubeke iye phambili. Noma futhi ngathi unemali yakhe useyasebenza uyayikhona. Kungalikhuna ukuthi kuhlonishwane egcekeni. Lezo zinto insizwa zasezulwini ezibalekile uma sithatha izinqumo eziguqula impilo, life changing decisions. Ulula ukuthi ukuthola umuntu kulula. Kodwa when it's all done and dusted, ukuthi what really matters at the end of the day, equality yempilo yomuntu. Yake yakhuluma enye insizwa ngenye imini, ngeke ngisho ngoba abaningi beni bayayazi. Ithi lensizwa ikhulele lapha ekhaya. Yakuhamba lokuhamba yayisifisa ukuganwa. Mayifisa ukuganwa yayisiyibona intombi base bekhuluma base bevumelana. Base beya futhi ebhenjini. Bengakakwenzi konke bekuphelelise base beshelela yayisiphuka inkosazana. Ithi ke lensizwa kwafika ubaba omkhulu kuyo ngalo lolo suku ebusuku. Wathi mntana mbe nguthembile kodwa ungiphoxile. Wathi thina aboshembe sesiyakushiya namhlanje. Wathi ukuhlabelela kwakho lokho ubunakho wawukuphiwe yithina. Wathi kusukela namhlanje uyohlabelela lize liphele izwi. Ukuhlabelela kwakho ngeke kusafana. Nokusina lobo ukusina thina aboshembe sesiyakuthatha. Wathi kodwa yinye into engakwenza ukuthi thina aboshembe sikuthethelele noma mhlambe emakhamba isikhathi sikukhumbule. Uthi ke ubaba omkhulu mayifika kulensizwa uma uzokwazi ukumela iqiniso ungayimbozisi ingane yabantu kanti usuyiphulile bese ukwenza konke okuyimiso zokuhlambulukela leso simo esinjalo. Wathi thina aboshembe mhlambe siyokukhumbula. Ithi ke lensizwa sahamba isikhathi kwashintsha ukuhlabelela kwakhe. Wazizwa ukuthi akasahlabeleli ngendlela ebehlabelela ngayo izolo. Sasina naye isikoshi sasihlatshelelwa uye. Namhlanje sisasina naye kodwa uyasho ukuthi hayi akusafani. Uthi eseganiwe kwamthatha more than 10 years ukuthi andlule ezintweni. Yebo uNkulunkulu wamupha umsebenzi omuhle omkhulu kakhulu. Uthi imali ibifika kodwa ibingayineli idingo. Ibiphela phambi kwami ngibuka. Lokho ngikukhulumela ukuthi kumele sikwazi ukubalansisa phakathi kwezinto ezimbili. I-academic life nezibusiso lezi ushemba sipha zona nezinqumo zasempilweni. Ukuthi empilweni ukuze sibe abantu abaphila a quality life. Ngoba ifani lezi zinto. Iyami imizi bemibili. Omunye ube mkhulu, omunye kube kwandlwana.
kodwa kwandlwana kuphuma izingane ezinesibusiso othi noma usegcekeni lakhona kuzwakala ukuthi uNkulunkulu ukhona kuleli khaya. Omunye umuzi ube mkhulu kodwa isibusiso singabikho. Lokhu ngikukhulumela ukuthi sikwazi ukusetha ama priorities empilweni. Lama priorities engikhuluma ngawo ukuthi kubalekile ukwazi ukufocusa on yourself as an individual before uzoconsider futhi indaba yonkosana thizeni mhlambe waseThekwini noma unkosana thizeni waseSoweto ozofika azokuguqulela impilo. Yiba ivalue wena yourself uwedwa ukwazi ukuhluka einganeni ezinye engewona amaNazaretha ikakhulukazi mhlamba ake ngiyikhulume lento ibe yiqiniso. Nina amaNazaretha nilo hlobo lwabantu uShembe afisa ukuxhosha ngawo ngaphambi kwamaZulu onke athi abantwana basekuphakameni abanasi isona phambi kwamaZulu onke phelele. Sekukhona futhi lokho bese sikwazi ukuthi sibe nale thinking edingakalayo namhlanje ukuthi asikwazi ukuthi senze izinto ngendlela mhlambe yango 1988 noma yango 1965 kube ku 2025. I-thinking yethu yokubuka izinto nokwenza izinto kumele ishintshe ikwazi uku-embrace ushintsho selukhona bese siba isibonelo lesi sicabanga ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo uyasifuna nokuthi sibe ne-impact e-positive mhlambe emndenini nakuma societies nakuma communities esibuya kuwo. Cha ake ngime, ngiyabonga bafowethu. Sizosonto inathe salena